Sabona manjani? Saphila. Besacela ukubuza ukuthi umana ubani isibongo nokuthi namhlanje kwenzekani la njengoba sila sempeni ehlahla indlela. UMabhengu akanyeli siyabonga semcimbi omkhulu kamfundisi, sijabule kakhulu athi linde lusuku sekufikile namhlanje siyajabula. Siyabonga kakhulu, siyacela athi ngaba impumelelo nakusasa kube impumelelo nakusasa. Siyabonga kakhulu ukuthi lolu suku asalilindele. Umfundisi uba ompilwayo. Umfundisi Mathenje, umfundisi omkhulu ethwala ethempeli ihlahla indlela. Oh, le ndawo le yiphi sempela kulona? Indawo likuyona sempela. Ihlahla indlela sempela. Yebo. Umkhokhelo wesempela ba? Umkhokhelo wethempeli uMamshingo Mamvuphu. Shumayeli? Ushumayeli baba Ngcobo. Uma sicasikhumbuza uma sisibonga bani? Ngithe uMabhengu wakamyeni. Siyabonga kakhulu mama. Siyabonga nami. Ngicela omunye uma olandelayo asibekele amazwi. Masuqedile mkhulu uyakucela lokho ngo-3. Ame ngibeka amazwi. Ngibukela leya moto engale nesangu nani. Yebo ma. Yebo baba. Uma uba isibongo. Ukuthi namhlanje aphinde sichaze kwenzakalani namhlanje sikephi nendawo. Sike emcimbini la ehlahleni. Uma ngicela ngiphinde isibongo futhi. Uma Mbatha. Mama Mbatha. Mamjoka Mbatha yebo. Mamjoka Mbatha. Mbatha yebo. Yebo ma. Sila ehlahlindlela sizomukela umfundisi umukela amabandla ethu umfundisi wethu uMathenjwa. Sizenza ukwenza umcimbi wakhe njengamanje yabo njengoba sekuntambama nje sesigijima netiye umcimbi lokhu uqala ekuseni ngo-9 inkonzo yasekuseni neyasemini manje uzoqhubeka futhi kusasa ubusuku bonke nje sobe sidla silungiselela abantu abazosivakashela. Uzizwe njani uma namhlanje? Eyi sizwa sijabule kakhulu size lafika leli langa besishaya uvalo asisakwazi ukuthola asisalali ngisho emizini yethu. Yebo. Yebo, sijabule kakhulu nje ukuthi usizeyenzeka into efanele siyenze kumfundisi wethu. Siyabonga kakhulu mama. Yebo, ngiyabonga nami baba. Nkosi ikubusise. Amen. Khulu kaMfundo. Khulu kaMfundo. Ngibingelela ababukeli, ngithi sanibona egameni lenkosi uNyazi lwezulu. Baba wami. Silapha eHlahlindlela Temple sizobungaza umsebenzi wamfundisi. Ungakaqali sesimangaze okuningi kabi. Sekufike izinkomo ezine yabo le Eyingaki inkomo? ezine. Siyabonga kakhulu Nkosi. Khona ezinye sazofika futhi. Siyabonga baba.